uthi seliphelile ishumi leminyaka ngishaya amahithi ngishaya ingoma din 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 din. Mbuko lesilethu uhle TV siyakubingelela njengamanje sithi asithathele lithuba-ke sibongele noma siphinde sihalalisele umculi kaMaskandi uGantsheni umalume Bhodlela nowodumo lengoma eshisa ikhotha nedlalubi ethi hit after hit ngosethe wakuveza ezinkundleni zokuxhumana veza-ke isipho sakhe ephinde nje sibongele kakhulu kubathandi bomculo wakhe nakubalandeli bakhe nakubo nje bonke abathe bameseka ngokuthi-ke akwazi ukuthi azitholele ihashi lakhe okuyihlobo leFortuna kanti sokhumbula ukuthi akusikhona-ke nokokuqala-ke uGantsheni ephumela obala ebonga kubona bonke abantu abamsekile esingasho nje sithi leli ihashi lakhe lesibili aliveza njengamanje nokukhombisa-ke ngokusobala ukuthi-ke uyakhula umsebenzi wakhe uyadlondlobala nebrand kaGantsheni iyakhula ngendlela emangalisayo. So mbuko lesilethu Ohle TV sithi asithathelele ithuba simbongele simhalalisele othi ngishaya amahithi ngishaya ingo othi din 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 din. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo.